It's youth service, so whatever I'm gonna do, I'm gonna do it intentionally to accommodate the youth. Amen. Yeah. Or you want me to quit in accommodating the youth? Because mainly the service is for them. Yeah. Yeah. Amen. Eh, nibahle bazalwane, nibahle, ngiyanithanda ngothando lukaKristu. Usuku oluhle lolu. Cha, bengithi nje ngisike kujika ngenzela ukuthi i-youth yazi ukuthi noma singamakhehla phambi kwayo, kodwa asisho ukuthi yes sir. Amen. Yes. Some we are dealing with intsha that is too knowledgeable. Inolwazi oluningi, kodwa ayiboni ukuthi ulwazi oluningi luyingozi. And uma singayikhalimi sizoyithola sisenkingeni. In fact, asizukuyithola thina sisenkingeni. Ati siyohamba lingekho ekusasa ezweni. Because kunalento abangayi-understand abantwana ukuthi it's okay, do whatever you want to do kuthini, but you will meet our age and the responsibilities. Don't cry, ungabusa ukhala usuthi uyalingwa, awazi usathane ukufunani. Kanti umzali ozoba uyena, i-conduct uyiqala manje, awuyiqali kusasa. I-conduct nje iqala manje. So uma sinikhalima, sinikhalima because we've been tried and tested. Wena, you haven't tested life, yabo. You haven't tested life. Let me be frank with that, you haven't tested life. Njengamanje abanye benu, they come sekune-foundation yokuthi kune-structure emakhaya, but abanye abayazi lento yoku-establisha i-structure, so you can't say you are well equipped and well experienced. It's a total lie. So iyahle emthini, exactly. Ngiyanithanda-ke, yabo, njengoba ngiyandlalela nje ingane zakwethu, angili mina nani siyezwana neso. Amen. Into engasixabanisa yiqiniso, kodwa khona mina nani siyezwana. Into engasixabanisa yini? Ngicela ningishayele izandla ukuthi naze nalalela. Ngicela ningishayele izandla ukuthi namuhla ngifike na le head office. Amen. Leli yiphasika elihlukile leli kimi, ngoba kade sinenkonzo ye-youth. Njengoba ningibona ngifika le, sekuhamba isikhathi. Inkonzo ye-youth-ke bengahambi ngedwa nakhona, bengihamba no nomastende la ngihlala khona, nomakhelwane bala bengakhelene nabo, njengoba ngiyisiqashi. Amen. So uyabona ukuthi nala ngifika nomfundisi wami ongiphethe beceleni ukuthi uvela kuzala nomama khona, into engitshela yona. Kodwa uma ungasiyena umuntu ohlalisana ngokuthula nabantu, they will never come to a point ukuthi sesifuna ukubona la ukhonza khona. But if uyi-behave ngale ndlela o-behave ngayo, it will take time ukuthi abantu baze bekhona ukuthi uyakholwa. So kubalulekile ukuthi i-conduct yakho ize ifike ekutheni abantu befisa ukubona la ukhonza khona. Uphinde ubashiye uthi uphuthume uyokhava indawo, bahlale bathi sizohlala silinde inkonzo iphele ukuthi wena uyahamba, sinendaba singasahlala. Amen. Like First John chapter 2 verse 12 to 16. Lamentations 3:27. Ngishilo ngathi inkonzo ye-youth. Hayi bafana. Inkosi isisize. I'm truly my son. Gcwele ngawe iniga lami. Amen. Gcwele ngawe iniga lami. Steffi, Steffi. Stefan. Hey, yabona uJesu uyamsebenza umuntu. Ade ngibuka undodakazi wami la ngendlela namahloni ngayo, ngiyamangala uma esenza nje. Asile. Umuntu ungaboshwa ukuthi akufuzana. Ngizolifunda kwelesilungu isikhathi nisafunda elesi nisabheke lesizulu. O omunye ambhekele uJeremiah 24 verse 24. Verse 12. I am writing to you little children. Underline. Yabo njengoba ngifunda amavesi khona amagama kufanele wa akune indication ukuthi siya. I'm writing to you little children because your sins are forgiven for his name's sake. For his name's sake. Verse 13, I'm writing to you, fathers, because you know him who is from the beginning, who is from the beginning. I'm writing to you, young men, indication, young men, because you have overcome the evil one. I am writing to you, young men, because you have overcome the evil one. Young men, uzwile. Ingane encane, nizwile. I'm writing to you, children, because you know the Father. Njengoba siyibiza abantwana bakaNkulunkulu kusho ukuthi sonke siyamazi bani? Ubaba. So ubaba unani? Unomthetho. Silokhu si-underline. I'm writing to you, fathers, because you know him from the beginning. Yes. Okusho ukuthi inkonzo kusiyona abantu besifazane nobaba. Babaliwe la. Ngifuna siqonde lokhu ukuthi kufike kwathiwa children, kwathiwa young men, kwathiwa fathers. Kufike kwathiwa children, young men, fathers. Leyo order ningayikhohlwa mase kuvutheka niyikhumbule. Angazi noma niyakwazi yini futhi. I write to you, young men, because you are strong. Ayisho ukuthi you were strong. Indicate or underline this. You are strong. Ukhumbule ukuthi ngeli ngenhla belithe you overcame the evil one. Busubuka ngezansi liselithini manje lisithi you are strong. Hayi, asikhandi yona imfece ke lapha ngensindiso. And the word of God abides in you, and you have overcome the evil one. Ngifuna uyibone ke lento ukuthi ngathi iBhayibheli kuyi uzofisa ukuthi ngabe iqale ngalokhu lagcina ngalokhu uma usuyifundela. Uverse 15 and 16 17 sizowufunda. No, no, awufunde lesizulu. Ngoba ngase ufuma mfindisi. No, vele vele ufunde u15 16 17 ke. Vele bafundile abazali bala ekhaya. Singesi basiza ngayo. Verse 15. Ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Okay, bamba ke bamba. Kuthiwe you are kuthiwa you overcame the evil one. Bese kuthiwa you are strong. Yizwa ke manje nansi ke futhi yizwa kuthiwa ni Ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Angithi yabona ukuthi awususiwe ezweni ophila kulona kodwa usezweni ophila kulo kodwa kuthiwa qaphela ungenzi njani? Ningathandi izinto ezisezweni. Okay, qhubeka mama. Uma umuntu ethanda izwe, uthando lukayise alukho kuye. Okay, angithi yabona ukuthi the engazi ukuthi the common ground la ukuthi we are always referred to the Father. Yeah. All of Angithi us. sithe ubaba uyini, ubaba uyinto bese bayenani ebanomthetho. Angithi awuzwa ke izwa ubaba uthi uthini? Uthi ubaba ningakuthandi izwe ngoba uthanda izwe. Shuthi akamthandi ubaba. Separate. If you love the world, then you don't love the Father. If you love the Father, you don't love the world. Kunjalo aka understand ubaba. It's about it. He's not emotional about it and he's not using the terminology that we are using as a youth. Okay. Qhubeka mama. Ngokuba konke okusezweni inkanuko yenyama nenkanuko yamehlo All right. Nokuzigabisa ngalokhu kuphila akuveli kuyise, kodwa kuvela ezweni. Yeah. Okay. Lana-ke mama, ngifuna sibe nokuqonda. Ithi lento in our term, in today's terms, ukuze sikwazi uku-understandana ne-youth, bazali. Uthi the glamorous life, the sophisticated life, the most attractive life that we see on social media that has been set as a standard there. It's a lust of the world. Okusho ukuthi thina we are not expected to be part of it or partakers of it. For there is danger there. For there is danger there. The desires of this world, you will love the things of this world, it will cost you your peace that you have been given by Christ. Beka mama. Izwe liyadlula kanye nenkanuko yalo. Amen. Kepha owenza intando kaNkulunkulu uhlala kuze kube phakade. Awu madoda. Mana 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 mana. Athi yabona ukuthi uyafisa manje abe nje uwumuntu, siyayicabangela. Mhlawumbe yazi kulela amavesi aqale ngenhla. Mhlawumbe besingeke size siwaqonde. Ukuthi one, what we have been offered. Ngenhla ku-verse 1, we have been offered ukuthi kube kunomuntu owathatha ihlawu, owathatha waba yihlawulo on our behalf, and we are forgiven. Uyabona ukuthi we are addressed as forgiven people. Si-addresswa njengabantu abaxolelwe. Futhi njengoba sixolelwe nje, siyaziwa ukuthi sisazodlula in the stages of life where we will be children, and then from children we become young men, and from young men we become fathers. So all in all, we need to ukuthi silungise intsha. Uma siyilungisa, asiyigobi ngoba isiyomile, ngoba iyophenduka izinkuni bese kuba umlilo bese iyaqeda, like today's times. Uma sigoba zisemanzi tseva, ila khona sikwazi ukukhulisa insizwa into a right direction. Asikhulisi izingane zabafana in the failures of their father, okanye in the absence of the boyfriends or the husband that we portrayed as amba umama bayingane zabafana, ukuthi I wanted to have this father, to have this head of the house. Ngangifuna umuntu nje umgroom, umfana umgroome ngokuthi uthi wena uyamgroom uzoba i-better husband, kanti umgrooma based on your desires that failed, that did not manifest. Because one of the problems that we have, size sibe nabafana aba-weak, abantekenteke, it is the mothers. Uma sekungekho umuntu wesilisa athi uzomkhulisa yena, ugqoke igqoke impili. The reality of the truth, it is only the men who understand the frustration of a man, because a man knows how a man lives, but the woman only understand ukuthi how do I grow and maintain the body structure of a human being. But the man, how to sharpen the mind of a man, a man is needed. If I'm speaking a lie, then we should go back kumazwi ayisikhombisa. Ubuke kahle ukuthi uJesu uma eqala aqala ukuthi, "Baba, bathethelela." Aphinde futhi uma evala athi, "Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka." He speaks with an understanding ukuthi ubaba uthe ungisuke ngithuma, ungithumela ukuthi ngiyokwenzani emhlabeni. So when we groom the youth, we groom them to be the men that they will be in our absentia. Kukhona indoda lapha eBhayibhelini esiyithanda kakhulu, uDavid, and everybody likes to reference ukuthi uDavid. Masimbuka nje, simbuka sijahile, siyambona ukuthi his grooming, masibuka kufanele simbonge uma wakhe laphana, because uma wakhe uyazi ukuthi uyise did not approve ukuthi lo indodana yakhe, kodwa i-grooming noma ukukhuliswa kwakhe, ukhuliswa ukwelusa kahlukani nakho, uyahamba uyehane univikela imfuyo kababa wakhe regardless ukuthi i-relationship yakhe nobaba wakhe injani. Kodwa the day ubaba wakhe kwazi-ke manje sekwazi ukuyibonga-ke, useyabona ukuthi kulaba bebathembile ukuthi ubakhulise kahle, akukho noyedwa oseke wanqoba impi njengoDavide njengoba ayinqoba. UNkulunkulu uyayikhulisela umuntu wakhe ehlale, thina mase simbona phambili simbone enqoba. Enqoba. Kanti ehlane he was there, he was trained, he was worshiping, he was looking at imvelo kaNkulunkulu, he was after the flock of his father, he protected inheritance kayise. While uyise engamboni njengendodana, kodwa yena he remained the son. Yingakho ngeke ngikhuze ukuthi singaze size siyitshele ingane ukuthi unje uyise. Kodwa ukukhulisa ingane ungaze uyitshele ukuthi unje unina. Because on its own ivoid nje iyinkinga kumuntu, ivoid. On its own nje ivoid iyinkinga on its own. Then if you tell the failures of the father, then the question would be ukuthi siyibuke lento, the question would be at the mind of a child ukuthi na kanti umama umethe uthatha iy'nqumo ey'phusile wayengawaboni lama red flag, kanti ubaba nje wayethi uthatha iy'nqumo ey'phusile wayengawaboni nama red flag. So uyabona ukuthi ezinye izinto, when we look at them with anger, sigcina futhi nathi siveza. Yingakho ngithe sizala ingozi eyingozi. Aningifundeleleni le ncwadi le, Ecclesiastes, Ecclesiastes. Sengathi ingaba i-NLT man, i-12 verse 12, chapter 12 verse 1 to 2. Hayi, ngizokufudumeza mfana, ngizokufaka i-microwave ulale isibhocoboco nje, nimshayele ihlombe. Kunjalo uma kuyi-birthday yakho. Sitholile. Seningitholile? Chapter 12 verse 1 and 2. Okay, anginankinga lesizulu. Yebo, lingakabi mnyama ilanga, nokukhanya nenyanga, nezinkanyezi namafu engakabuyi emva kwemvula. Ngalolu suku lapho abalindi bendlu beyakuthuthumela beyakuthuthumela, amadoda anamandla agobe, abasilikazi bayeke ngokuba beyingcosana, abalunguza emafasiteleni bafiphazelwe. Verse 1. Verse 1 and 2. Ithini la? Ithini le? Jeremiah ngithi Eh? umshumayeli. Verse 1 and 2. Futhi khumbula umdali wakho emihleni yobusha bakho, zingakafiki izinsuku ezimbi, Yebo. Nkosi yami. ingakasondeli iminyaka osho ngayo ukuthi angithokozi ngayo. Maye, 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 maye. Siyezwa. Okay. Khululekani, ukuvutha ngizovutha, bazophaphama abanye babe right. Inkosi nje isathe ukuthi cool down. Ngifuna sivule naleli lesingisi, Lamentations 3 verse 27. Hey, yabona ke. Cabanga mina ngakadli kodwa ngingaka ngidlile the whole day, sashaya amanzi nje starting nje. Ngiyajuluka, ngijuluka ibhadi. Ayi, Thina sesidlile ke. ngizongane ngelinye ilanga. Funda makasithole 27. Kuhle kumuntu ukuba athwale ijoka ebusheni bakhe. Phinda, phinda, phinda. Kuhle kumuntu ukuba athwale ijoka ebusheni bakhe. Ah, Nkosi yami. Sengizovutha ke manje. Sengizovutha. Kuhle umuntu ukuba athwale ijoka ebusheni bakhe, kuhle ukwenza izinto ebusheni bakho. Yingakho uma ubheka kwa-Israyeli njalo noma koJuda ngesiko labo ukuthi babekubuka in during your early days, in your early 20s, early 20s base bekwazi ukuthi noganwa. Uma ugana you establish ifamily, and if you establish ifamily kuzothi ke ngesikhathi lesi sisho ngasho Uma sesithanda sesiteka sesidlala sesingcweka sithi life begins at 40. At the age of 40 akusekho istress sokuthi usukhokhela ibhondi, sokuthi usufanele wakhe. And that time, it's the time where iy'ngane sezikhulile zingasakwazi ukutshontsha isikhathi esenu. Ngaleso sikhathi la khona umshado uqina khona because bathandana kahle. They are not worried or concerned ukuthi abantwana badinga ukwenzela ukuthi, because now they have grown up, they can attend their needs. So ingakho kukuhle ukuphatha ijoka kusesebusheni, kanjalo nokusindiswa kuhle usindiswe kusesebusheni, ukuze kungafiki isikhathi la khona oyozisola ngayo because of the decision that you took outside God's address. Because wonke umuntu omusha okholwayo osindisiwe will always consult with the Father in decision making, because uma uthatha izinqumo njengomuntu omusha uyithatha outside the scope yokuconsulta kuNkulunkulu, you are bound to cause pain, and that pain you have to pay for it. Uma usukhokha ngakho lobo buhlungu ozidalele wena ngokwakho ngokucabanga nokuzibona uqualified to take decisions on your own, uzunullifye umhlabeleli othi sengiyacela Nkosi. Yawuzwa lo mhlabeleli usuyacela usuthi ngoba uma ngingedwa ngenze njani? Ngiyahluleka. So if you create independence, uNkulunkulu uthi wena awuziboni ufanele ukudependela kuyena, you are bound to cost your life and ukwazi ukuthi uhlukana nenjabulo oyinikwa uNkulunkulu. Because uma umuntu ebusheni bakhe engenawo uNkulunkulu futhi engayilaleli, engayigcini imiyalo kaNkulunkulu, ziningi izinto ezenzekalayo. Lowo muntu is easily influenced by indawo akhe kuyo okanye akhulele kuyo. There is an influence in the area. Ngapha kwapolitiki uma benza inkulumo ngxoxo ngezimo ezikanjalo bathi the material condition of the area or geographical area, bayisho kanjalo uma beyihumusha ngesilungu ukuthi oh, kuleyo ndawo kuphila mpilweni yini ebonakala iyinhle kuleyo ndawo. Uma sifunda incwadi yama-Judges, uma siyifunda kahle, the last chapter and the last verse ithi in those days abantu benza okuhle emehlweni kwabo okwawukona, babengenayo inkosi, engekho uNkulunkulu. In the absence of God benza i-destruction, benza ukona okukhulu. So ingakho ngithi in the midst of your growing from teenager, usuhamba usuqala ke manje usuba yi-youth lesiyibona esivota, uyamdinga uNkulunkulu. Asikho isikhathi esibi sokuthatha uNkulunkulu noma esifanelekile ngaphandle sokumthatha usesebusheni bakho, because you will be saved from a lot of temptations. Kunezinye izinto that you will normalize to live without, and there are things that you will live conquering each and every day, because how you spend your time and how you commit yourself nasendlini kaNkulunkulu. Because nayo incwadi engcwele iyasigunyaza ukuthi intsha, ngoba inamandla kakhulu, we should give them task ukuthi sibadeploye benze 1 2 and 3. Yingakho uma nisendlini engcwele kufanele sinithume, uma ufika ekhaya phinde siphinde sikuthume, sikuthumela ukuthi uze ungasitholi isikhathi sokucabanga ukujomba ngewindi, because we want to keep you occupied so that when we save you from hurting yourself, uze ungasho ukuthi we were weak, thina sikaze sibe emotionally there, okanye ke uze usifune uthi we were not intellectually there. Well, my child, let me tell you one thing: when we want to bring out the greatest person, kufanele siqindisise isandla, because buka igeneration yenu ubusubuke yethu namanje sesakusaba ukukhuluma nomuntu wesifazane, because uma kuqhamuka umuntu omdala sizovuma sithini uma sibingelele? Yinto eyatshalwa kithi esakhula nayo, but kunina it is fashionable to post and to meet the standard of social media. Nize niposte with my boyfriend, I'm going out, ubuye futhi usuzosikhalela usukhala ngo-mental health. It's not mental health, it's the poor decision making. You thought you are good enough to parent yourself while you need to be grounded. Bakhuluma isingisi bebe befa. Faka isingisi simnandi. Oh, Dad, you are unfair. Oh, Mom, you are unfair. Pastor is so. It's, He's so full of himself. When I'm full of myself, because I have been tried and tested, I know the consequences of a downfall and I know the struggles of rising from a downfall. One yinto ongakazi uyi-experience le uma ngikugayida, ngikugayida sengazi ukuthi ngiphinde ngilawuleke nento esiyisho kwaZulu, because uma ezinye izinto sizisho siyikhotha biblically, nibuye nithi thina singamaZulu. Okay, let me take you there. Siye sithi ke indlela ibuzwa kwabaphambili. Why do you know the way ungakaze ube phambi kwayo? Because yithi siyazi eseke sayihamba, sayibona, ye sayibona ukuthi injani. Ingakho noma bekolodelana abashadile bethi vele indlela yazomhambo wayo, bayazi ke abashadile lapho ke. Indlela yaziwa baba. Ukuthi indlela yaziwa yithina, uyakwazi nje ukuba na 40. Xaka ukuthi khona Manje yindaba mic, ubona ukuthi mina kanti lo mfana nginamabhuti. keyboard, ngithi umuntu okhuluma kwi-mic. Awukwazi ukuba na 40, laba. Kodwa wena you claim to know much more. When the world can advance but the teachings remain true and old, they never change. Uma lokho kungamanga, kusho ukuthi asimsiphuli ivesi elithi size singayisiphuli ikhonkwane ey'ndala. Kunemhlabelelo esasihlabelela, we did not understand at that time, sikusonto sikole, esasithi sakha ithempeli lenkosi, bafana sisizeni namantombazane, sakha ithempeli lenkosi. Lento yayisho ukuthi siyabambisana, sifundisa ukubambisana ebuncaneni bethu, because one day we will grow up and we will run the ministry. And we ministry, njengoba kunokholodelana okungaka, it is because we have neglected the foundation or the basics esasuwathola endlini kaNkulunkulu, ukuthi leyo mhlabeleli wawusho ukuthi uma sidonsa kanye kanye, nobody will be seen greater than the other one. Oh bafowethu, saze saphakamela. Hey, ayisekho, sengiyiqedile. Waphosela, hayi hayi, limanzi leli lakho ngisho. Kunalela labagqakile. Thatha ugcobo. Ngikhohlwe ukusho, umama uthe uyakhonza. Ngiyamuzwa kwelikamoya. Usenkonzweni. Uyangithanda. Njengoba manje uyanxusa. Uyanxusa. Kwelikamoya. Uyangithanda. Mr. Right. Amen. Yes. Bantwana bami, nginilobele. Nginilobele. Why nginilobele? Jeremiah chapter 1, ngakwazi useyihlule. Ngakwazi before you even be saved. Ngakwazi, I predestined you. I shaped the direction of your life. But wena njalo if you just detour, uNkulunkulu ukhona lapho ukuhlenga, athi size sihlabelele sithi uyonginqanda nangenhlupheko. It is because those foundational hymn books esasiwahlabelela ayesikhumbuza ukuthi each and every time uNkulunkulu ekhona empilweni zethu, he will correct us, because ama corrections akuNkulunkulu aphinde abe kumzali, because umzali has done mistakes and already corrected his or her life. Uma kulungisa ukulungisa, because he or she carries these two, and when you don't carry, you just carry vulnerability. That's so vulnerable, ingane zakwethu. Angifuni ukunikhohlisa. Hey. Kodwa ke makabonga uNkulunkulu, because in the book of John uthi nina you are strong. Uthi namunqoba omubi, nina nina nina, kodwa nisebuthakathaka benu, kodwa uthi yena nina nakunqoba okubi, nakunqoba, nakunqoba. Aninqotshwanga okubi, kodwa nina nakunqoba okubi. Ngiyanilobela ukunikhumbuza ukuthi even in that challenge nikhumbule ukuthi nakunqoba okubi. Nakunqoba okubi, nakunqoba, nakunqoba. Jeremiah chapter 30 to chapter 33 kuyavela lapha esentilongweni ngenxa yokukhuluma iqiniso, ezama ukutshela abantu ukuthi buyelani uNkulunkulu, niyamhlubuka ngendlela eniyiyona, anisiphathi kahle, anazi nokwazi ukuthi kuyigugu kanjani ukukhonza loNkulunkulu. Kodwa nina uNkulunkulu ulokhu enze njalo amaminzi ukucommunicate njalo ngohlangana Sunday, ukumessage iyodwa, uthi uNkulunkulu is our pillar of strength. Njalo masihlangana siyakhunjuzwa ukuthi salvation ingekaNkulunkulu. Njalo masihlangana siyakhunjuzwa ukuthi kunempilo ngale kwethuna esisazoyiphila futhi kunemqhele esibekelwe yona. Yingakho nginilobela nangalolu suku ma Holy Ghost amahle ukuthi nazi ukuthi nginilobela lokhu. Nazi ukuthi ningabantwana abaxolelwe. One of the struggles with today's generation is forgiveness. Self-forgiveness is a struggle. As a result, they miss, well, they are misinformed because they say it's a mental health and they are depressed. But in total, you haven't forgiven yourself. Yes. In total, truly speaking, you haven't forgiven yourself and you are looking mistakes on others. Awabheki kuwena. Uyabona uma ushanela ngesundu ke thina emakhaya. Uma ushanela ngesundu, isundu izibi lapha liyayisusa but esenyaweni zisala la ngemuva. Yingakho kungcono ukushanela ngelala ngoba kususa konke. In short, forgive yourself. Don't look mistakes on others. Look how you have contributed. Yeah. Hold yourself accountable before holding others accountable. How do we see your maturity? Enye izinto lezo efanele nizazi. It's how you respond to a situation. Yes. If you hold yourself accountable, that's maturity. That's how you respond to a situation. That's how we see growth. But if you don't, hey, siyakuzwela. Enye izinto that youth should not pressure themselves is umshado. Don't pressure yourself umshado. You are a good example because you're on social media. You will see that abanye abantu bathi mase bedivorce but they realize after 15 years ukuthi aze ngithande umuntu ashade naye. IBhayibheli liqinisile manje intombi esesiyona ungayivusa uthanda isikhathi singakafiki. And uma uzoqhubeka naleyo chapter uzobona ukuthi kwakuba ubaba obonayo ukuthi sekuyisikhathi esiright. Kanjalo uNkulunkulu uyakubona ngesikhathi esifanelekile. Let's go back to the book of Genesis. Ukuthi uNkulunkulu wabona ukuthi uAdam is lonely. It is not Adam who addressed God. Jeremiah is one perfect example who's a youth who ministered. The youth did not get married, but he is called one of the successful prophets. Yeah. Yeah. Marriage is not the standard. Or akusiyona into ekwenza kunika isithunzi emphakathini, but it's how you conduct yourself that gives that honor. And ma ubeka semseni kaNkulunkulu ukhona oyobuka iconduct yakho akubona ufanelekile uyohlonipha kubo. So it's not marriage first, it's conduct before marriage. Exactly. Don't fall for lies. Jeremiah chapter 5 verse 30. Don't fall for false teaching. False teaching are mostly influenced by our neighbors or by the society. Don't be influenced by those people. There are things that are called the myth. Izinto eziyinganekwane, but they will make it a reality. Iqiniso lokuqala fanele silazi, sifanele silamukele sisakhula ukuthi akusisona akusithi sonke siyoba abazali biologically, futhi akusithi sonke esiyoganwa nesogana. That's a sad truth that we should accept. Uze uyiqaphele inhliziyo. Jeremiah 17 verse 9. A heart will always deceive you. There is something that is a neighbor of your heart. It's called feelings. Of which akusiyona into ongayithemba because it comes and goes. Yeah. Today you feel sad, in the afternoon you feel happy. Is that called happiness? Is that actually is it called joy? No, it's not joy. Joy is something joy is when you are it's when you are happy. No, it's when you have accepted the condition and live with the condition and not being pressured by anything. Once you are under pressure, just know that it's no longer joy. Exactly. But pressure is absent. Joy is present. And peace is the neighbor of joy. Banokuthula abenkosi banokuthula abangcwele thula Angithi niyazibona njani? Nilwa nami. But yiqiniso engishilo ukuthi izosiqhatha. Niyazi ukuthi isimo sami sinjani. Kodwa nina nisamhlangabezi. Uma ukhuluma iqiniso utshela abantu ukuthi abasiphathe kanjani, bavamile ukuqinisa inhliziyo zabo, ungadikibali. Jeremiah 7 verse 23. Uze ungadikibali ufakazi oqanda ikhanda lo ukuthi uma ukhuluma iqiniso kubantu abantu abalifuni iqiniso because nasemvelweni yabo ungalithandi iqiniso. Ufakazi wami is the downfall of uEva noAdam because inyoka mayifika kubo ithi ngempela uNkulunkulu ushilo na sekuba seku4 singiyabhala funa ukukhuluma kakhulu Jeremiah 3 verse 24 and 25 It's a clear indication lento besikhuluma ngazo into yama moral social ills in this area abantu ngendlela abasiphatha ngayo endaweni also influence conduct yokuyiphatha kwe-youth yingakho even today kuthiwa intombazane engayiceli intombazane engayitholi imali kumfana ayisile ekhanda but umehluko ukuthi wena uzubulawa umuntu ngenxa yemali e-investwe kuwena yeah Kubalekile ukuthi ekukhuleni kwakho ube nokuqonda ukuthi isinqumo sithatha namuhla ebusheni bakho siyokwenza ukhulume lamazwi ashiwo uJoshua in chapter 24 from verse 14 to 15 ukuthi mina nendlu yami siyakumkhonza uJehova. If there is no foundation of faith in your early days, it is going to be difficult to do it in your older days because nakhona uma usufaka lento yensindiso nokuthandaza usuyifundisa kubantwana it's going to be a struggle because awunakho ukuqonda ukuthi konje uSunday school ukhuluma kanjani nawo ufundisa ugcinisephi yingakho ke uma siyensigeje lapho sithola nabantwana bezofakaza bethi ngiyambonga uJesu ungilande ebunzimeni nasekungcoleni namanyundululu ami uzothi kodwa sonto sikole ubufakazi obungaka kanti it is us ifoundation kwanathi sihlulile ukuba siyidlulisele kubantwana umntwana athi ngangimanikiniki nganginuka phambi kwaJesu kodwa mntana kodwa mntana usunuka nini usunuka nini ngoba ngigeza ngeJohnson Johnson uyayibona ezinye izinto that are so important foundational because you will know ukuthi na inkosi into umntwana uma umfundisa ukuthi siyamfundisa ukuthi uJesu sangigcinile ungigcinele nomndeni wami silala sidlile sivuke sidlile ibonga ishelter neprovision nesandla sikaNkuluNkulu esiphezulu kwayo yeah Kuyo yonke lento esengiyibalile ngiyathanda ukuthi ngiyivale kanje. Kunencwadi esiyifunde kakhulu lapha esontweni isikhathi eside ebandleni lethu. The Book of Chronicles chapter 4. Yes. Incwadi ikhuluma ngoJabesi. Kune portion encane lapha na 14 14 mfundisi. Yeah. Verse 14. Verse 10. Verse 10. Yeah. Kuneportion encane laphana ethi khona athi uma esecela uJabesi kuNkulunkulu acela isandla sakhe sibe phezu kwakhe ebese ebeka le condition ngesiZulu ithi ungi ukuze ngingoni but uma uyibheka kwi King James kwi New King James NKV uma uyibheka lapho ithi so that I may not hurt uyabona ukuthi lo muntu ucele isibusiso nesandla sikaNkuluNkulu uthi uma senginakho lokhu ukuze ke uNkulunkulu lesi sibusiso singabi isithiyo komakhelwane wami okanye kwabantu engakhelene okabe nasebandleni. Uma ungiphe isibusiso lesi sokuthi mina ngikhonza nangephimbo lami, sengicela ukuthi ke iphimbo lami uma ngilisebenzisa ngilisebenzise kahle, ngibe caution ukuthi ngingamlimazi omunye umuntu, because isipho sami akufanele silimaze omunye umuntu, kufanele sisebenze kahle, sisebenzisane nesinye ukuletha udumo kuNkulunkulu. Kanjalo mama, mawukhulekela isibusiso kumntwana wakho, uze usikhulekele ukuze singabe indlela yokupika nokwazisa kumakhelwane, uzuthi uzuhlabelela uthi mfazi ongazalenga uyothi wabonani. Lalela, it is not us as Christians who should sing that song, because siyaqonda ukungazali ukuthi kusho ukuthini kumuntu ongazele, ukuthi ubuhlungu bungakanani. Asambe siyobuka ukuthi uma kucela uSamuel wayesebuhlungwini omngakanani, enzani uPhenina phambi kwakhe. Siyafanele siyibheke lezi ezinye izinto bazalwane, ukuthi ezinye izinto uma siyicela uNkulunkulu kufanele uma siyifumana singabi yisikhali sokulwa izimpi nabanye abantu. Kunemithandazo sike siyenze engaqondi kube siyabona yini ukuthi ayisivezi njengabantu abakholwayo. Ukuthi yilwe nabalwa nami uNkulunkulu, phindisela mase kungahambanga kahle la ubuzama khona, ebese uyibona wena uNkulunkulu ephendula imithandazo yakho, usuthenga imoto usumdlule enethwa yimvu. It's not going to happen because God does not nurse our feelings. Yeah. Nawe mntanami, nawe mntanami, nawe mntanami ongamazi uyise noma uyise aphika ingane, ungazi uze uthandaze umthandazo uthi ingane yami isigraduateile ibisimdlule enethwa yimvula. Cha. Uzuthi ngimsendele izithombe ze graduation. Now it's no longer a blessing, sekuyinto yokupika. We should understand ezinye izinto esizamukela kuNkulunkulu ukuthi they are meant to celebrate God, not to brag. Size sifakaze ngenye indlela izothi mina uNkulunkulu angimazi ukuthi ungenzani, uyangimangaza, ezingazi ukuthi uphendule yami imithandazo yedwa ngedwa nje, ngathi hey hey ngiyabrega ngendlela eyifana. Sengiyaqeda, ngisalelwe 3 minutes. Ngiyabonga nje ukuthi u-keyboard player akasekho. Amen. Because ukukhuluma kwami akufanele kuphambe i-sound system because ngizobe sengiyixoki. Ixoki. Shuthi nginamadlingozi, feelings come and go. It's not something that you can trust. I can feel it, I can feel it. What do you feel? Nothing. Is it there for 2 hours? Ngilana sengivale ngakho konke sesikushilo, sakukhuluma okunye, sathumukana kukho. Nganza kwethu, uNkulunkulu ayikho into ayithanda njengomndeni. Kule ncwadi esiyivulile, uba uNkulunkulu usivezela ukuthi uwubaba wonke umuntu. Nenhloko yekhaya also submit to the father, because we need to seek wisdom how to run this family affairs. Sizalwe kabi singafundiswanga ukuthi ukuba umnumzane, ukuba ubaba womuzi kusho ukuthini. Siqhamuke uma sesilobolile kwathe kuthiwa ke hey usuyindoda, but angaze ngigrunywe to a point ukuthi ngikuthiwe yindoda, ngi-identify ngisemncane, ngithiwa kuzokhula kube indoda lokho. Akaze kukhula ingane, ikhula ingane kuthiwa hey yoba umfazi lokho. Cha, we have not been groomed in that way, and when we come to these things sifika ne-excitement, ebese i-excitement yethu isikwenza simkhohle uNkulunkulu, ebese sibeka ama-standards esiyibekele wona, kanti ama-standard kaNkulunkulu are way different nama-standards esiwayibekele wona, because ama-standard kaNkulunkulu ahlula intando yethu. So uma sesenza izinto sizenza in our own will, and our own will is mostly likely to lead us to tragedy. Sizithole sisenkingeni ebese singeke sibe kuyona, but because we lean more on the understanding of the word, sibone the glamorous life, and then we attract those things, sithi we are modernizing things. There's something that we cannot modernize, ukukhonza uNkulunkulu nama standards akhe. Everything can be modern, Jewish indlela zokugqoka nani can be modern, but ukukhonza uNkulunkulu will never be modern. Istandard sokumkhonza will never be modern. He remains true. uNkulunkulu yingakho nencwadi esiyifundile ithi enamasi ekuqaleni ilokhu emphasizile ukuthi from the beginning, from the beginning, from the beginning. It's because lokho esakuthola ekuqaleni sihamba ngakho kasishintshi, because he is God who is not changing in times, but he changed times, the season in a human's life. But he is not God who is changed by seasons of a human life, but he controls the seasons in the human life. He controls i-growth yomuntu, azi ukuthi lo uzokusuka la eze la, uma efika evarsity uyohlangana nabantu abanje, ebese kuba khona abamhlengayo nabamholela phathi. But as God, I will make a provision yakhe. Yingakho siye sithi uyayenza indlela nakahlongasibi. Ngifuna sibe nalokho kuqonda ukuthi uNkulunkulu ukhulume ngathi in the book of Jeremiah, Jeremiah 24 verse 24 and 25, ukuthi thina siyilensali athe kubo bonke labantu abanenhliziyo ezikhulu towards salvation nokwazi ukuncika kimi, but there is still insala engiyoyikhethela yona, engiyobabumba labo bantu ngibalungise. Uyobalungisa kanjani? From verse 12 uyezwa kuthiwa ke lobo nina nibhalela nina nazi ukuthi icala lenu nilikhokhelwe umuntu owalikhokhela ukhona uKristu Jesu, and it always reference to the Father. Yeah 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 Yingakho kwaZulu ngabe mama mama kuthiwa umfana owonile kuthiwa ibambela umninini, because amacala ayangapha kuyise. Yes. Simele ukumbonga uNkulunkulu for loving us to the point ukuthi amacala ethu azabalelwe kwindodana yakhe singakaze sicele, futhi kungekho emvelweni yethu ukuthi simcele. We did not see any wrong, and ubona ngendlela esithi sesime sesamukele salvation, kube umlilo ka 3 hours, 4 hours sesamukele insindiso, and then we fall, and then we fall until our mind is transformed according to the book of Romans, ukuthi izingqondo yethu iguqulwe. When we are transformed, we are transformed daily by meditating through scripture noku-attenda, sihlanganyele nabangcwele, sila khona sifundisana khona ukuthi indleleni kuyahambeka. Yingakho uma kukhuluma the different speakers, kukhona okhulumayo okhuluma njengomuntu oseke wawa, kukhona umuntu okhuluma njengomuntu ongakazewe, because you are addressing different audience. Kukhona abangakawi aba-address umuntu ongakawi, bekhona futhi ke nalaba asebewile asebevuka ba-address umuntu owaziyo ukuwa nokuvuka, nowaziyo ukuthi kubuhlungu kanjani ukuvuka. Uma bezwa laba bangakawi bethi hawu, kanti kubiza kanje ukuvuka, kushibhile ukuwa. Kufanele siqonde ukusebenza kwezipho endlini kaNkulunkulu, kusebenza ekusigayideni kanjalo. Yingakho-ke ngiphumele amaniphuma nize niqaphele incwadi yamaHubo ithi by association, okuthi hambe nabantu abangasiphethe kahle kuyonakalisa ukuziphatha okuhle. Ngoba nifundile-ke nina abantu abasha, there is a saying that is yesiNgisi ethi species of same feathers flock together. Niyoze nithole amachaphazelo by association. Separate yourself to protect yourself, your dignity, your reputation and your family's name. If you do well, glory goes to God and our parents. If you do bad, inhlamba uNkulunkulu uthi niyabona amakholwa ukuthi anjani. Bese kuthiwa ke abefundisi bafundisana. Sukume sonke. Umhlobo ongu Jesu.